Sweetguluva, Yeah, siyakubingelela mfowethu siyakumukela endabeni zethu. Sitshele mfowethu ukuthi before nje siya phambili ubani uSweetguluva? uSweetguluva lona ubani? Bathi isigebengu singena criminal record. Hayi ke ngiqale nje ngibonga ngethuba ukuthi nami ningamukela la ekhaya kahle ngesihle. Hayi uSweetguluva nje lo enimaziyo nani. Uyayifanela nje yabona nje futhi ngesingisi bathi what you see is what you get. So lo vele nimbonile ngiwuye vele ngumuntu osendawo osekhoneni lakhe uyithandela into zakhe nje ngilo muntu nje onganalutho nje nami ngingazi ukuthi kwenzakale kanjani kodwa ngilo muntu nje wezukele enqothu wayizele egoli ezofuna amathuba ngenhlanhla kwenzeka Uma kufuna amathuba egoli nini mhlambe masingabuza unyaka nanokuthi amathuba owathi mangabe ufika egoli wawathola amathuba kanjani ngiyaqonda ukuthi ungathi usesikhungweni semfundo ephakeme wenzani futhi emfundweni ephakeme kusho njengoba ngisemfundo ephakeme ngenza ibusiness information administration eKapa kodwa ngoba ngithi egoli ngilongifuna amathuba kusho ukuthi makulokuvela ilokhuzana zokuactor lezi ngangimethi masishana ethi qwingi ndize ngithi ngizozama mhlambe kubuye kungenzeki ngibuye ngithi naseThekwini ngibuye ngizame kungenzeki ngibuye ngibuyele esikoleni so bengizama ngilongifunda ukuthi ngilongithi masisha makuthi khona amathuba avelayo nalo leli vele nje ngiyafunda lapha lavela ngenhlanhla ke ngase ngiza ngapha leli thuba liyavela ithuba lika Big Brother Mzansi malivela usesikoleni and then unawo umqondo ukuthi hey mangifika lapha kumele ngibe yilo muntu kumele ngijike ngingabi lo muntu enguye uSweetguluva sitshene nje ijeni yakho usuka eKapa uthi ngizovula amathuba ke la ku Big Brother usho nje ilokhuzana iaudition ngiyisendela umzali umama nabo mamncane nobani nabanye babangani babathi indodana ethu manje siyabona ukuthi ulokhu uhlekisa thina emafonini lapha kodwa izwa lazi ngamanje ngibuye ngingafuni nokuvula lezi inkundla lezo manje ngiyabona ukuthi ngeke ngize ngilunga ngase ngilithatha ke ithuba ngathumela ke ilokhuzana iaudition ngenhlanhla kwathi indoda woza mina bengahlele nalutho vele bengahleli ukuthi ngizofika ngibe umuntu onjani noma ngoba uhlelo ngingalibuki kahle hle ngigxile kuno kusho ukuthi ngangilibuka nje ngithi jeqe emasisha ngibona ukuthi kwenzakalani ngibuye ngithi mhlawumbe mawudlala ngesonto befika ngithi khona usibani kulokho ngibuye ngibuke mhlawumbe makuthi khona ongathi kuyakhulunywa nje kanjalo ko benginganaki ukuthi kwenzakalani maye bengengikwazi ukuhlelela into engingayazi ukuthi kwenzakalani ngafika nje ngathi nasi isiqu sami ngathi nje qathatha ngafika ngathi nasi isiqu sami ngathi qathatha nesizulu sakhe simnandi wawungena ipressure ukuthi hey la sengiku Big Brother manje kumele ngizame ukuthi ngishaye izilungu yonke lento lelo ngoba mase kubuka amadayari wakho ubufika usifake izulu hlekise mfowethu usifake nezingisi mhlambe iyo lento enza ukuthi abantu wahlala enhlizweni zabo njengoba sibulile mawunqoba uBig Brother Mzansi kusho ukuthi ngaphambilini bengathandi vele mina ukukhuluma isingisi kusho ukuthi nje bengisigcina khona esikoleni nakhona uma ngibuza imibuzo so ngithe mangicabanga lo ngiyangithe kodwa le ndaba ukuthi umuntu uzokhuluma isingisi kuze kuphele u3 months wonke ngilonge lapha nje inkinga nje kuzoba inkinga kodwa ngoba ngithe vele ngiyalifuna ithuba futhi phela akekho umuntu ozolimala mangikhuluma isingisi nami ngiyafunda ngokwami ngaze ngithi hayi ake ngibangena ake ngibone ukuthi kwenzakalani kodwa manje vele kuyafuneka ukuthi uma umuntu ubuye ungene la kumageba uthi ukuthama umuntu kancane umageba ubuyele ekhaya nabantu bezobona ukuthi kahle kahle lo owethu kodwa phela ngithi angenzeli thina amaZulu kuphela funa khona ngenzela wonke umuntu ongivotele nje ngiyabonga nje izwe lonke libuka nje awenzela amaZulu kuphela sithe masithi siyabheka lapha einkundleni zokuxhumana wonke umuntu uthi Sweetguluva ubani we behind icampaign yakho ngoba ubuthi mangabe ungena mhlawumbe einkundleni yokuxhumana mhlawumbe uku live kuthiwa hey vote Sweetguluva kwaze waqhamuka umunye umfowethu owaziwayo nje wathi hey lento le yokuthi manje sithi singenele ko live bethu qhamuka umuntu othi Sweetguluva ubani lona owaye ngemuva kwicampaign yakho yokuthi uvotelwe ngoba usebenza umsebenzi omuhle kakhulu hayi yokuthi ngivotelwe ngingayazi kahle kodwa phela ngithi unomuntu okubambela izinkundla zakho ngalezo sikhathi so kwakuwumfowethu ulokhuzana usakhila ngaleso sikhathi ngoba ngifunda naye ngenza naye so uye kahle wayemningi ku social media so akekho umuntu angicabanga ukuthi nje ngaba yilento engiyiyo abantu bamthanda lo muntu so noma kuthiwa bayakhampenela kodwa uma bengakuzwa kahle noma bengakuphiwe eTV kuye kungahambi kahle maye kumele uthi nje mawukhampenelwa baye bekuthanda naseTV so mina ngicabanga ukuthi bathande mina sequ sami nangaphandle ukuthi kumele uze campaign noma kuze kwenziweni
so nje baqale bathanda mina base babona kahle kahle lento inhle injani njani ngingazi ukuthi bayibuke kanjani abantu base bathi hayi ake sihambe nanga uSweet Guluva. uSweet Guluva ngaphakathi kwi Big Brother House. Yebo. Sichazele ngoSweet Guluva inside ngaphakathi endlini ka Big Brother ukuthi uSweet Guluva uvuka enzeni ngoba abanye bathi hayi lo muntu lona hayi wayezivotela umuntu obe potato couch or something like that. Hayi bengivuka kusho ukuthi lapha na ke kwa Big Brother lapha awazi ukuthi yini ehleliwe kusasa uBig Brother. Manje mawuvuka ulinde ukuthi kahle kahle yini ezokwenzeka namhlanje silindeleni. Manje lapho uvuka nje uhlale uyilokuzana mawukuthi mhlawumbe khona okwenzakalayo la mhlawumbe ufuna ukufakaza khona uyafakaza ukhulume nabantu ozwana nabo wenze njani njani kodwa mawukuthi awukho phela ongakwenza ngithi uyahlala ungalokhu ukhuluma into ongayazi uyahlala nje uyidlalela uyikhulumela labantu kodwa nje kakhulu uyayikhulumela uvuke nje ugeze ushone ejimini uvuka ushone ejimini ubuye ugeze udliwe uhlale ukuxoxe kube mnandi kube nje. Kunalama dance moves wakho bowenza lapha. So wafunda phakathi noma into vele ukuvela unayo uyazi vele. Hayi ukuthi lento isemculweni. Umuke washo nje kuyathi inkente yensimbi. Angazi ngizokala ngizwa kahle ukuthi hey awuzweke manje. Ungathi ikhale emathanjeni. Manje kuyazenzakalela nami ngiyadaza engikuzwa ngaleso sikhathi. Ngiyathi uma ukuthi kumele ngishone phansi ngishona phansi. Manje kuzinto engathi mhlawumbe ngiyifunda. Into vele esegazini within me. Mfethu ngiyabona lapho ukuthi njengoba uphethe nje umbazo lapha induku lapho ubuyisa isithombe esihle ngokuba wena mangabe uMsuthu mangabe uMzulu uMxhosa uMtsonga mfowethu manje lapha ukhona yini la hayi phela akwazi ijonga ukuthi vele bathi induku lingekho la. Hayi lutho lezi nje sipho engisule kumalume njengoba bengilapha estage. Manje kuyisipho nje nami esengivezayo njengomuntu ukuthi yebo ngumZulu kodwa nginawo umqondo ovulekile ukuthi zonke inhlanga ekhona futhi siyaphilisana zonke inhlanga ekhona emhlabeni. So kukuveza ukuthi yebo ngumZulu kodwa njengoba sihamba ungena kogoli uhlangana nezinhlanga ezihlukene bese kuyajatshulwa futhi kunjalo nje yebo. Sibone kakhulu la isupport yakho inikezwe ifamily yakho sabona uma wakho ezokusupporta ngelanga lefinali mhlambe emntwini osekhaya kumqoka kanjani ukugcina izimpande zefamily izimpande zomndeni ziqinile zinganyakazi kalula. Ngiyacabanga ukuthi kubalekile kuwo wonke umuntu okhona noma kuthiwa mhlawumbe unomama yedwa noma unobaba yedwa kodwa uyayidinga insika yomuntu ozothi mhla zikukhalela noma kunzima ukwazi ukuthi ake ngiyokhala kusibani bani ake ngiyokhala ngenhlanhla ke mina ke vele nginomndeni obumbene obambene othi nje makuthiwa uya eGuluva noma kuyusibani bani ekhaya sonke sibheke lo muntu loyo makuthi khona omunye wenza ukuthi sonke sisupporta lo muntu ngaleso sikhathi maye vele kuyinto esegazini vele ekhaya ukuthi kahle hle ukwesekana ukukhuphulana kuyinto vele ekithi ngaphakathi. Ngesikhathi kuyelamanqamu kwavele waqhuma itheku ebusuku ucabanga waqhuma itheku abantu bagcwala imigwaqo kwaqhuma inquthu kwaqhuma wena Kapa ungathini ebantwini abakuvotele bakuvotela kunzima kunokugxeka einkundleni zokuxhumana ungathini lawo bantu labo hayi bakwaZulu kuphela abantu bezwe lonke nangaphandle koBotswana ngibonile nakhona ubuvotelwa koSwatini nakhona ubuvotelwa nje uyabona uma umuntu uphuma eNingizimu Afrika uyayobe nawo vele umqondo ukuthi wonke umuntu ukhona manje mina njengoba nginjena nje ngibonga kwasani ngibonga wonke umuntu nabase-Afrika imbala wonke umuntu eke wathi nje ngiyangithathela ithuba ke ngivotela uSweet Guluva uyezwa indaba manje nje ngibonga nje wonke umuntu ngibathanda bonke ngothando bathi lapha ngothando luka love ngibathanda bonke angazi ukuthi ngingathini kwezinye isikhathi nami amazwi anginawo ukuthi ngingathi ngibonga kanjani ngoba nokuthi ngiyabonga sizilisebenzise sonke lelo gama kwabanye alisasho ukuthi kodwa nje ngempela ngothi izandla indlula ikhanda bakwethu ngibonge into enganamkhawulo. Big Brother iphelile inhlelo zakho mhlambe ngekusasa after Big Brother hayi ningalindela nje okukhulu kodwa okunye kuzoxhunyana vele enkundleni kuzobonakala enkundleni kodwa nje ningalindela nje likhulu nje lindele likhulu sobe sikhona asikayi indawo nje
Ajankulu inkece manje sizobona mhlambe kuphuma mhlambe okuthize inkomo ziyolobola laphana Ashley. Ngoba mfowethu awuzange uhlabane ngemali kuphela uhlabane na spam nje zentombi. Hayibo. Kanjani? Mfowethu. Hayi imali ngizothanda ukulokhuza ukuthatha isamba noma ngithi ke ngicaphune nami ke ngilula isandla. Sokuveza nje ukubonga. Ngesilula isandla sibonge ngithi siyabuyisela ukuthi hayi bakwethu nathi la singasiza khona sizokwazi ukusiza noma ngingazi manje ukuthi kuzoba kuyisambe esingakanani kodwa masikwazi ukuthi silule isandla silekelana njengoba nami ningidakulile nje nathi sitakula abanye noma silekelela abanye. Mfowethu uphuma endaweni yaseNquthu. INquthu isenyakatho yesifundazwe KwaZulu-Natal. INquthu iyaduma kakhulu ngombaba uSosobala, yaduma ngomgqumeni, oJaiva bakhona, oMfezi bakhona lapha neRockville. Manje sesibona nangu uSweet Guluva uzoyiphakamisa futhi INquthu. Ungathini emntwini ophuma endaweni zasemakhaya lezi enganakekile ekuthiwa kwanje ayiphume kwaNkomo zinye upolish. Ungathini enganeni encane umuntu omusha obuye kulezi indawo lezi malungana nokuhlala emzileni wokulandela iphupho ukuthi kuyenzeka noma ngathiwa ungazama kangakanani kodwa uma uyimisene noma unogqozi nofuqufuqu lokuthi ufuna ukuyenza leyo nto noma unezinhlelo zokwenza leyo nto sokufuna ukuyenza ngaleso sikhathi uma uphokophelele phambili uma uthi uyayifuna wena yenze kuyenzeka futhi singabi nawo lo mqondo ukuthi ngoba mina ngisemakhaya noma ulindele ukuthi abantu bazoza kuwe sukuma uyithintithe uyitakula uthi ake siyobabona siye khona kuyenzeka noma ngithiwa isigisi sinjani noma kodwa kona kuyenzeka. Sisakhuluma ngeNquthu ubaba umeya lapha ubaba uShabalala ukuhlelela umcimbi okwemukela ungathini kuyena ungathini kubantu baseNquthu ngisho manje ake sibheke ekhaya ngisho manje. Madla phela bathi lokhuze iqale ekhaya njengoba nami ngikhulile nje ngikhuliswe yiNquthu so ke ngithi njengoba kuze homecoming ngeke nami kuyenzele la enkaba yami eyasuka khona ekwazi umsuka wayo yonke lento ake siyenzele khona sikhombisa ukubonga nabantu bezobona basuka emakudeni kuphi nakuphi ukuthi umfo uphumaphi nokuthi indawo enjani bezobona kahle kahle nalapha kuhlala khona abantu akhona ama-talent akhona amathuba amakhona kanjani bezobona kuyebo indaba kodwa yonke into iqala ekhaya inkaba yami lapha ekhaya manje umcimbi uzowenzela khona kodwa sifuthi sibonge kakhulu nakubaba meya nabantu baseNquthu ukuthi bahlelela umcimbi omuhle njengoba kusetshenziswana kahle neqembu lelami ukuthi umcimbi ukwazi ukuba impumelelo sengathi bengaphuma ngobuningi ke sizokwazi ukujabulisana sonke nezwe lonke jikelele bephume sizokwazi ukuzwana kahle. Sweet Guluva isigebengu esingena criminal record isoka likazwe lonke kabijekisile lokhuza nodansa ngebheshu. Siyabonga mfowethu ngicela nje ukuthi ungivalelisele kubabukeli bethu beindaba zethu ngalendlela obuyibiza ngayo mangabe yesekukhulunywa nawe lapha na kwi-diary. Babukeli listen and hear me properly kahle hle unginikeza indlebe bakwethu bengithi sicela ukubonga niqhubeke njalo nilalele la ekhaya nami kukhona okuzayo sengathi ngiyakubheka kodwa nje lona oshoyo nocelayo kusekuye uSweet Guluva isigebengu singayibambi ngize saphuma ejele without criminal record. Modern taxi driver somatekisi ogeza eshaweni Nkabi Jackson lokhuza nodansa ngebhezu wazibana ovungoliti ngoba yimngedwa vo ukuthi phela safika eGoli noboya obumnyama bhuqe sasho kuyijacuzzi yashihlori sebomhlophe qwa nisaleni kahle bakwethu nginithanda ngothando lwalavi nginithanda nonke emazweni jikelele. Uyinkosi. Yebo. Thabile asibonge mbukeli siyabonga sibuyisele intambo kwena Thabile.